Ngosho 2004 ngoNovember. Mina ngoFebruary ngafuna ngesikoleni. Kuqhamuka ikhehla lithe mfana Mozala. Hawu. Ubani omkhulu, umhlophe ekhaya umhlophe uvu. Ufaka isigqoko simnyama umhlophe. Mangifika khona athi mfana mangibhalela amakhosi. Mina ngisho umdlokombane phela inkosi yakithi phela yakwaZulu. Usile ngithaye. Ngithi umdlokombane ucetsha athi hayi bayeke labo. Ngithuthi amakhosi amakhulu mina semhlabeni. Athi uyamazi lo akhomba ubhombela ngimazi la mina. Ngithi hayi akuselo babahamba ngenyawo. Athi ayiqhubeka umntanami. Aphinda khombe futhi akhombe inkosi la. Lo mkhulu lo nentshebe emhlofu lokuza inyanga yezulu. Yiyo. Aphinda athi lena ke yeke le. Aphinda khombe uthina khosana. Athi nansi ngithi mina athi yona inkosi enkulu leyo ezayo. Unyazi wezulu ngo2005 mina ngazi ngo2005. Ngo2005 mina unyazi ngazi ngo2005 mina ngoFebruary. Yes. NgoFebruary utshela ukuthi wathi nansi inkosi enkulu. Uyena uNkulunkulu. Ngithi mina kanjani mkhulu waphela uwo mdala. Uthi cha ke ngibambele yena. Uyeza umnikazi walesihlalo. Uyombona. Wathi uyombona. Uthi mina mkhulu ngoba ngamazi ukuthi hayi yabona itrailer kwaZulu la namakhosi lena. Lali kanjalo lo trailer. Engiveza la nje ekhomba. Njengoba khoma neminyaka. Uthi yona uyena ophelele. Manje ekhaya nimthuka lonke uShembe noma kwenzakala. uShembe vele ekhaya ngakithi nje into abaShembe ngithi hayi siyazi into nje. Into nje fika thina besimthuka sithi hayi abantu abahamba benemkeke. Ukubandla ngeke udle ukubandla mina. Besithanda ibhola sithanda welusa thina. Kuthiwa hayi ngeke suka udlala kanjani ibhola uShembe esontweni ngomgqibelo. Ushimane kuthiwa ushimane. Ngikutshela ukuthi mina unyazi la 2005 ngoFebruary. Uhlale nini ehlalo unyazi? Unyazi hlala sona 11 right? Yeah. Mina ngazi ngo2020. Angisonto angisili Nazareth mina. Ngiyibuza ngiphendula ukuthi abantu kahle kahle bafihleleleni le tore. Bafihleleleni. Kodwa uyabona mina bafana ngisenecala nonyazini. Nginecala engalazi ngohlawula ngani. Ngiyari. Angazi kufanele ngiyo khona ngesihlalweni Nkosi yamakhosi ngiyaxolisa ukuthi ngakuthiwa ngisengane enganalwazi ngempulelekile. Ngoba ukube ngangempuleleka lesikhathi mhlawumbe khona kwakwazo ngoba mina njalo ebusuku mina anginikele impekeni mina mangileka ngiyolo nyazini mina nginikele onyazini mina nje banginikela kule mina nginikela nje bangiphupha nginikela okwamanje nje ngokugcina lokho ngiphuphe kunikela onyazini ngesandla ngisho ingalo kwangathi iyanyakaza yonke ngiphethe amakhonzi enyakaza yonke ngavuka phapha ingalo engathi iyaxeka la manje ukuthi mina hey wena mina phuphe ngiyero nyazini ngiphethe amakhonzi angakanani athi mntana wami unganikele impengeni wozala uthini mntanami ngikhulume uyafuna ukunikela kulo hayi ngiyasaba mfowethu ngiyasaba hayi ngeke yabona kwangaya nje ngeke ngaliphapha lutho mina unyazi wangitshela ukuthi ngilwazi 2005 ngoFebruary lingakazi wamuntu akekho wazi unyazi ngalesikhathi ngitshela inyanga yezulu mina ukuthi na inkosi ezana inkosi enkulu ezana ngithi mina kanjani mkhulu waphela uwo mdala uthi hayi yeze inkosi enkulu ngibambela yena mina la umuntu omkhulu ophelele bafana bakithi uphelele angisiphelele Nazareth kodwa wabona hey mina lipolita mina hamphupha uthume wathi uyambona kaje baba wathi uyambona kaje ngambona Thanhalala nyazi lezulu